Sanibonani, namhlanje bengithi nje ake siphuma kancane esihlokweni esithinta ohulumeni nendlela abasibambe ngayo ingqondo. Sike sibheke nje into ethinta thina sabantu. Namhlanje ngisanda ukukhuluma nabantu besilisa kakhulu. Yebo, nabantu besifazane yabathinta le ndaba, kodwa-ke namhlanje ake ngibheke nje abantu besilisa, ngikhulume nabantu besilisa abakhona kulo TikTok lo. Ukuthi ngabe uyazi yini ukuthi yini izathu sokuthi wena ube addicted kangaka ekuchameni, phecelezi lokhu sikubizwa i-orgasm. Uma nje uzocabanga ukuba nomuntu wesifazane, bonke-ke laba aba-sexually active noma abazibandakanya ocansini, bayathanda-ke nje ukuthi yonke into ibe ngalobo bumnandi obanabo ekugcineni. Ninayo nengoma ethi kumnandi ekugcineni, kodwa kasikho engomeni. Lo 10 seconds ukukhosta izinto ezinkulu ukunoma wena ucabanga. Uma-ke umuntu wesilisa ukhipha-ke leso sidoda sakho lapha ekugcineni, noma lolo ketshezi oluphumayo ongasekugcineni, uma ubukade uzibandakanya ocansini noma ungazibandakanya ocansini, ngoba ngithi nisebenzisa isandla nina nizijabulise ningabodwana, ni-masturbate. Lokho-ke akukuhle ngoba nakhona i-process efanayo eyenza ukuthi kuphume lolo ketshezi-ke emzimbeni wakho. Mhlambe-ke uye uqaphele ukuthi emva kwalokho uye lelo lukuluku obunalo saqala ngayo yonke indlela nje olungiselela ngayo ingqondo yakho. Ngabe unomuntu, ngabe uwedwa, ngabe ubukele mhlambe izinto ezibukwa emafonini, noma ngabe ukakhanda isithombe engqondweni yakho mhlambe somuntu othile ukuze phela uzokwazi ukuyisiza. Lolo lukuluku oba nalo mawusaqala noma usacabanga uqala liyaphela immediately emva kuba ukhiphile lelo ketshezi okanye usuchamile. Lokho-ke kwenziwa ukuthi ziningi izinto ezi-deep ngaleyo process. Ngike ngakhuluma ngaphambilini ngokuthi uyakwazi ukusebenzisa lowo muzwa ongasegcineni obizwa ngovuthondaba ukuze ukwazi ukumanifesta izinto zakho kwenye yamavidiyo. Kodwa-ke kahle namhlanje angizile ukuzoqhubeka naleyo topic. Ngizama nje ukuthi ngifake nje umbuzo engqondweni yakho umuntu wesilisa ukuthi ngabe unako yini ukuqonda ukuthi yini wena uyithande kangaka leyo nto noma ukuthande kangaka ukuchama. Ngike ngaba-ke nayo i-topic nabanye abathize bangitshela nje ukuthi hey sisi, inhloso nje ukuthi nje mina ngilale ukuthi nje ngichame, abukho futhi ubumnandi nje ekwenzeni nje ucansi nomuntu uma ungeke uzochama. Kodwa-ke namhlanje ngifuna ukuthi uyi-challenge. Ngiyazi vele kuzongena ngapha kuphume ngapha kwabaningi, kakhulukazi laba abasalele nabangafuni ukushintsha izimo zempilo yabo. Umuntu uzongayiqondi nalento engiyikhulumayo la. Zibuze ukuthi yindaba u-addicted kulowo muzwa. Uyazi ukuthi mawu-addicted kulowo muzwa, hayi ngoba kuyindlela okufanele ukuthi kwenzeke ngayo. Uma uzibandakanya ocansini akufanele ukuthi wena inhloso yakho kube ukuthi ujahe lowo muzwa wovuthondaba. Engiqaphelayo ukuthi-ke abantu abaningi abakwazi ukuthi ucansi lwenziwelani nokuthi lwenziwa kanjani. Obviously-ke ngoba njengazo zonke izinto esifundisana ngazo lalo ulwazi olufihliwe olwenzela ukuthi wena muntu omnyama uzofa ungakwazi ukuqhubekela phambili. Enye-ke yezikhali ezisetshenziswa kakhulu yilo-ke ucansi nokungasifundisa izindlela ezilungile zokuzibandakanya ocansini. Ngikhuluma nomuntu wesilisa la ngoba amandla amaningi alahleka kakhulu kumuntu wesilisa okunomuntu wesifazane. Lokho akusho ukuthi umuntu wesifazane yena akukho okumlahlekelayo uma lolu ketshezi naye elikhiqiza, kodwa kuba nomthelelo omkhulu kumuntu wesilisa. Ziningi izinto ezenziwayo ama-epigenetics
kwi-agenda yabo yokushintsha i-society, ngoba kuzanywa ukubulawa amandla abantu besilisa. Abulawa-ke ngezinto ey'ningi. Eyokuqala nje ucansi. Eyesibili ukusebenzisa abantu besifazane ukuze bajikelane nabantu besilisa ukuze kuzokwenziwa abantu besilisa babe weak. Uzohamba ukubona mawusuqonda ukuthi ngaphandle nje siphucwe ibhamu, kahle kahle nje ubudoda noma i-masculinity kubantu besilisa nje iyaqedwa. Yikho uma uzobuka abantu besilisa othi ngisho umbona uthi yindoda-ke le, isiqu sakhe, ukwenza kwakhe, ukuhamba kwakhe, imvamisa abantu besifazane abamthanda umuntu onjalo. Ukuqaphela ukuthi laba bantu besilisa abantekenteke abathanda uba ngosisi, ukubona ukuthi kulula kanjani ukuthi bazwane nabantu besifazane. Ingenxa yokuthi i-society noma iningi labantu besifazane selivele selifakwe lo mqondo wokuthi wena uzothanda umuntu wesilisa o-weak. Umuntu wesilisa nje fanele ukuthi abe tame, abe feminine, angafani nendoda, noma umuntu obukeke namandla. Ngisho engashongo lutho, kodwa-ke enye topic futhi leyo yangelinye ilanga. Uma uzozibuza lo mbuzo ukuthi yini u-addicted ekuchameni, lokho kuzokusiza ukuthi ukwazi ukuvulela inhliziyo yakho, ukufunda ulwazi-ke manje ukuthi ngabe ngulwenza kanjani ucansi olufanele. Kukhona-ke izizathu ezimbalwa nje engizozibheka ngokuthi kwenzakalani uma usigcina-ke isidoda sakho, noma ungajahi uvuthondaba uma ulala nomuntu wesifazane. Ngaphambi kokuba ngiqhubeke-ke bengikhuluma ngaleli lukuluku oba nalo ukuthi uma uqeda ukuchama liyaphela. Kuphinde kube khona into ejulile kwezikamoya. Uma ubukade ulele nomuntu wesifazane, emva kokuba usuchamile, kuyaphela lokhu obekuwuthando, obewukade ngesikhathi usamhalela, usamfuna, obekade kukhona, kube ngazuthi nje awusamfuni nje, engathi ngeke bebikho eduze kwakho. Hhayi ukuthi leyo nto yenzeka mhlambe abantu abathize, yenzeka kuwo wonke umuntu wesilisa, futhi akuyona into ozoyibalekela, into ejulile ye-spirituality esizofundisana ngayo uma ithuba livela. Kodwa ngizothanda ukuthi-ke lezi ngxoxo nje ngoba zidinga ukuthi uchaze kakhulu, ube mude unabe, ngizozenza-ke ku-YouTube. Okunye-ke ngaphambi kokuba ngiqhubeke mhlambe nalowo mfundiso ukuthi kufanele ukuthi ucansi lenziwe kanjani abantu. Ngibuka-ke laphaya kakhulu izinto okanye iy'mfundiso engizobe ngisusela kuyo le nkulumo ezobe isuka kwezinye-ke nje izinto ezenziwa kwi-Indian religion, noma iy'mfundiso zakudala zabaseNdiya. Nongazithatha uzi-adopthe, ezi-adopthwayo-ke umhlaba wonke, ukuze nawe uzokwazi ukuzenza. Siyeke-ke ukuzivalela ngaphandle kolwazi, ngoba nakho sithi akulona olwethu. Vele kuningi konke osikwenzayo akukona okwethu. Kodwa-ke uma sokhuluma-ke ngalezi mfundiso, kuzobaluleka ukuthi uqonde ukusebenza kwama-chakra. Ngike ngayenza ividiyo nakhona ku-YouTube nala echaza ngama-chakra. Kodwa-ke ngaphambi kokuba siqhubeke, ngizokwenza ividiyo yama-chakra okuzofanele ukuthi uyilalele uyiqonde, ukuze uma sesiqhubeka nale topic uzo-understand ukuthi yonke into ihlobene kanjani. Esithombeni-ke ngifake ukuthi kwenzeka kanjani-ke ukuze kukhiqizeke leso sidoda, okuyisona ofanele ukuzivikele ngamandla akho onke njengomuntu wesilisa. Lokho kuzokwenza ukuthi ukukhuphule nje i-testosterone emzimbeni wakho, lento ekwenza ukuthi ube yindoda. Uyakwazi ukufokhasa kahle nje, ingqondo yakho ibe right. Lokho akusho ukuthi awulali, noma ushadile noma awushadile usalala, kodwa uvikela isidoda sakho. Ikhona i-process sizoyichaza. Uzozibona futhi usunoyibuthe nje wena, abantu bayakuthanda. Ziningi-ke izinto ezama-benefits, uphila isikhathi eside. Ziningi izinto engingazisho, kodwa-ke engathi zizodinga u-part 2 noma ngizoyiqhubeka ku-YouTube. Kodwa sizoqala ngama-chakra bese siza-ke ekutheni siyenza kanjani ukuthi sigcine isidoda sethu uma